Kuzuba nje, kube nje, umasitha da. Awu. Uyaphila futhi? Sure. Awu ngiyaphila nami. Yazi kuba kuyangihamba engizothi ungayi la uyakhona. Ngubani? Futhi. Uyazi ukuthi ngiyaphi? Yabona nini abantu bamasonto nini? Hayi futhi mina ngilwe nawe. Ngiyalwa mina cha ukuthi ma ungiphazamise endleleni zami yini inkinga yakho? Wenceke ndini ima uyangazi? Cha. Uzongisukela ngihambela indlela zami uyangazi? Mina ngeke ngilokhu ngilalelana nawe mina ungazongifundekela ngalezi zinto zakho yazi ukuthi ukuthi ukhona izinto mhlambe ucabanga ukuthanda uthandaza ukuthi ungalokhu ubizana nabantu bonke abantu uhlangana nabo ubizana nabo. Kade manje. Nawe. Wathi ngikuphathisa mfana. Sithando sami. Ngiyaxolisa ngisheshe ngalala izolo. Hayi anginenkinga ngino ngabuye nga-understand. So uyangixolela? Ngiyabonga sithando sami. Yazi bese ngithi nje uguqubele uzongibulala. Phela uvuthetha wena. Mengibeli kunjani usuku lakho? Sengivele ngahlangana nelinye ikholwa nje lana engingalazi laqala ngitshela indaba zamasonto yazi-ke nawe ngisisebenzi ngendaba yesonto. Kanti ngani? Hayi. Ngicabanga ukuthi bangobani laba. Bajabula nje kanje. Yeyi. Abakhohlwe. Ake bazojabula la. Yabo lapha sibanisa. Abaqabane. Ufutha amalangana. Baqabane bashayane. Abakhohlwe. Angeke balunge. Ngiyakuzwa. Vele kwasiza nje nawe imali ukhona into vela alale ebusuku online. Hawu. Awusasho nokuthi uyalala ke kumina kodwa online kodwa Abaqabane. Kanjani? Hawu yini manje vele ungisitshela nje. Hawu. Ngishisa nje nalana. Yena baby kodwa kuyashisa kodwa yini lo sungibuza yona manje. Busubalekela umbuzo wami. Ulala kanjani online awutshelanga ukuthi uyalala uvele uqhamuka. Cha ngithi usuleyo nto uthi manje usungibuza le nto uvele uyashintsha nje ade usi-right khona manje ade ungilalelile nje wangi-understanda yini manje sekwenza ushintsha. Yini? Hawu baby. Ungangani? Baby bengilele nje izulu uyazi ukuthi umuntu uyakwazi ukudlala uWhatsApp ajika zumeke sawudlala yini. Ayikho lento leyo. Njabule wena uhlezi ungitshena ukuthi ulo momolala utshena ukuthi uhlale kahle baby. Izolo baby ngivele ngazumeka nje ngibuye esipani ngikhathele mfethu kodwa abongeni mfethu. Abanye bayicabanga into emzamo babelele mabelana wena wocabanga isicabanga. Abashe kulelo thando lwabo bacabanga ukuthi nabo labazojabula bengathandazi nje abashe ngeke bajabule lothando lwabo abashwe ngijwayela kabona mfana cathi mina ngiyini ukahle mina ngiyini kwena ngesidwede sakho ngiyinto nje owavele udlale ngayo noma kanjani wena wafika kumina Njabule wathi wathi uyangithanda ngingakusukelanga wafika wathi uyangithanda ufuna ukuba nami manje usungenza kanjeni usukwazi ukungikhohlwa uwazi kanjani ukulala izolo ebusuku ungangitshenanga ukuthi wena uyalala kodwa online Njabule uyazi ukuthi mina ngilala esikhathini sobe ngindele i-reply yabo Hori Marishambo wena mfana ngani ukuthi ngangikufunani ngangenzani kodwa ngangenzani nje ngiqoma wena sibangani phela Njabule uyazi ukuthi wenzeni uyazibona manje ukuthi ubunephutha izolo uyazibona ukuthi ushisa kanjani angikhohlwa ungikhohliwe ngaba ayikho into engiyidinela ukuthi usho mina ngiyasangana njengoba ngidiniwe ngidine into cha no beba ngisho ukuthi uyasangana kodwa phela uvela wabuya nje walala wena uvela wabuya nje ngizolo walala ebusuku wangikhohlwa mina cha kanjani Njabule uhlezi njani noma usunentombethe usukhohliwe ngami ngibona lo mango lo ngifuna umshawujo afe same time umshawujo afe phele ngayi
Hayi futhi. Liyashisa ilanga. Nawe uzongibangela kwakho ukushisa. Futhi Ngingakusiza Ncebo. awukahle namaBhayibheli. Yabo nina namanga kakhulu. Angifuni kwakuzwa ukuthi ufuna uthini. Ngijahile. Kumele ngiyohlangana noAnti. Uyabona bhuti. Cela ungeke bhuti. Cela ungeke. Nceke yami. Uyabona kube nguwena ngaba angiyi la uyakhona kunengozi. Nganekwane hleli sizwa yonke njalo leyo nto leyo. Kwabafundisi bamanga abafana njenganawe. Cela ungeke ngihambele ngepeace nawe uhamba indlela yakho ngepeace. Bhuti. Nceke yami. uNkulunkulu othi ngikusize. Kahle. NgoNkulunkulu. Kwa wena unje engakakusizi kwa wena. Uhamba ngeenyawo unje. Akusizi ngani ke wena kuqala. Uhambe noma ngemoto. Anikahle nina abafundisi bamanga. Anisiyeke. Hawu. Kuyashiza nokushisa uphethana neBhayibheli. Hayi kahle futhi. Uphethe neBhayibheli kuyashisa nalo banga ukushisa. Cela ungeke ngihambe. Why engakusizi njoba wena unje umaniki kanje. Kunengozi la uyakhona. Ingozi yani yakanti. Ingozi anti. Kahle congeke bhuti. Kahle. Nina abafundisi bamanga nginazi njani. Hayi. U-anti. Uthi asihlangane qede fika mina kuqala yena akafika. U-anti angiyazi indaba yakhe. Hawu, sengikhona nje. Anti, hayi. Hleli kuphuza ngale ndlela yakho uqhamuka usuvumbuka. Cela ukhuluma usheshe. Musukukhalaza. Mtaka sisi. Ngithi angihoxe nje ngoba osisi umuzwe ubhalise ngawo. Ake ngithi ngihoxe kancane nawe ubusala nimozi nenza njani. Ngoba manje yonke into yenza la ngiyithandi. Nami ngangirong ukuthi nginilwise emzini kaSisi nabantwana bakhe. Hayi ngithi nama ngihoxe. Sengikhathe ngilonke ngilwa nengxabano nengane zikadadewethu. Ake ngihoxe nje. Nisanani sibheke emzini kaSisi. Mina nami nginendawo yamemele ngibheke. Nani bantwana basisi ngisakune sibheke emzini kaSisi. Ngikhathele ukuxabana nani mina. Sekwanele manje. Angihoxe nami. Hayi ngiyabonga anti ukuthi nawe ugcina ubonile iphutha lakho. Yazi ngiza la sengidlala isilima somfundisi sithi ngize engozini ngiza kuwena anti uyilungele nakangaka. Hawu. Usho mina ukuthi uze engozini moza mina nguwe anti wakho. Umntaka sisi kodwa ingane dadewethu ungayenzani. Usho mina into abafundisi bamanje ngabathandisa isikahle ngoba vele sekugcwala abafundisi bamanga nje. Hawu kodwa mntaka sisi ngigazi lakho ngeke ngikulahle mntaka sisi. Ngeke ngiyenze lento mntanami. Hayi kuleka wena anti nami ngimtshelile zakhe. Angibafuni nama abafundisi siyayifanela nje anti. Siyayifanela. Lo mfundisi angazi ukuthi bethi ungene enkingeni kanjani ngiza kuwena. Ukubuyazi nje. Ukuthi namhlanje uphilo kokugcina ngci. Fathi ngeke mina umuzi kadadewethu. Ukubuyazi. Hayi, ngana dadewethu. Hayi kabi. Ngiyazi uyithandela kumango. Awubamba nje kusashukela kade leshisa nelanga la. Hayi. Hawu uyabona nje ubamba kusashukela mntanami. Uthi khwapha masibuyele ekhaya. Isiyobonana ngolizayo ke. Siyobonana ke. Akawuhle. Jesus Christ. Hayibo. Ungalinge udle lo manga. Ungalinge. Kanti wangifunani phansi iBhayibheli? Awusafuni ke manje ngidla. Ufuna ngithathe lo mango ngikunike wona nginikele ngawo. Akukho njalo. Uyabona lo manga ophethe lo. Unezibophe inzima kabe ejulile eziboshiwe ukuthi wena muke wawudla namhlanje kuyaphela ngawe emhlabeni. Ungawudli kunecebo lokuthi muke wawudla namhlanje uzofa ushifa lakho. Hayibo. Waze kanjani ke? Hayi ungathuki. Mina ngokhethiwe emazulwini. uNkulunkulu akukho angakuboni. Akugcini lapho. Akukhona lokho kuphela. Umama wakho una 3 weeks edlulile emhlabeni engozini yemoto. Enedlulile nje esaphile emhlabeni. Bethembe wena ngakho konke kuthanda futhi. So lo mango lo
wantu wakho omnikezile wabopha washo wonke amagama ukuthi muke wawudla lo mango lo emhlabeni wena kodwa uyagcina ukulibonela namhlanje kanti uzofa umshiyele zonke izindlu wonke amapha even nemoto lezi zilapha kini. hayibo waze kanjani komama? uNkulunkulu akukho okufihliwe phambi kwamehlo wakhe. Wena unokubona uantu wakhe enqunu, unokubona wena uantu wakho ekuphuzisa idrink mase uyayiphuza ngoba nakho uthi hayi ngeke ayenze into embi kuwe. Umtshelelani manje? Isongayona-ke idrink lekusuke kuphuzisa yona uantu wakho. Suke kuphuzisa imbiza yokuthi ungabe nalutho noma ngabe usukhulile umdala muthola umuntu wesifazane nothandana kancane mase niyahlukana. Noma ningabe niyathandana kodwa ningabi nabo abantwana. Lokho kwenza ukuthi ukhala inguna phakathi, ukhala isimayimayi. Kodwa ngalo mango lo bekuyisibopho sokuthi namhlanje wena uzodabula amafu lusa amadada. Akugcini lapho wena nokubona abantu besifazane benqunu. Mase uyavuka, muvuke lapho. Muke wakhuluma nomuntu wakho niyaxabana nomuntu wakho. Umtshelelani? Legazi lathi wena ngeke ngizwe ngawe mina. Mtshelelani? Ngeke ngizwe ngawe moya mubi. Blood of Jesus. Ngeke ngizwe ngawe mina, ngeke ngizwe ngawe. Ukhuluma noba manje ubalo ngeke uzizwe ngaye waphela komuntu lapha. Angena nje umuntu nje kodwa ngumuntu kaNkulunkulu. Ngibona konke okufihliweyo. Ngeke ngizwe ngawe mina wena njalo nje uhlezi ulele njalo wena. Usukulela ngempela noma usukusentombini zakho. Sithando sami sisukaphi sonke lesikhathi solokhu sihambe sikhuluma into eyodwa. Akumele ngifuna uku-understanda. Indaba ka-WhatsApp le futhi ngenze njani awutshelanga izolo ukuthi uyalala uvele walala kodwa kahlahle bebe uyakufonela ubuthongo mafika. Hayi ngeke phela bebe kuyakufonela yini ubuthongo mafika. cha nje Khona into eyenzakala ubuthongo mafika. kahlahle wena mina into engidinele la ukuthi wena awungitshelanga izolo ukuthi uyalala. Ukhama manje ukuthi kade ulele mhlawumbe usentombini yakho nje ngathi ngani angeke ngazi phela Khona intombi yami uyazi. Khona intombi yami uyazi. uzongitshela yini ngisho kuthiwa khona uzongitshela Hey ngeke phela mina umuntu wesimama zolo usibanga into eyodwa yini inkinga yakho lokho ungithethi. Uthethiselani? Wena uthethisa mina yini inkinga yakho kanti vele ufuna sizixabane yona into oyifunayo vele le. Wena uthena ngizokutshela. Hey Nkosi yami. There is Hayi power. wena ngidlula ukhamba uzongithethisa nje. Hawu. Umsindo Nyanga omngaka. omunye futhi. Kuzwa ngisuka le my sister futhi wami. Yini mfethu yini? Futhi wami. Awubondani ukuthi ngizama ukukhuluma nomuntu wami. Mabhuti no ngifike mina uhleli nonkosikazi wakho unayo khona inkosikazi. Hayi mina ngangihlanisa. No uthuna ke manje. Ungasenya ngibhedela no uthuna ke manje. Yini niyathandana? Hayibo. Futhi anizenzi nikuxabana kwenu. Kunomoya onilandelayo. Awufuni ukunibona ni happy. Njalo nje uphi? Njalo nje. Uzongena indaba zabo njalo ini. njalo nje la nihlangana khona nina niyaxabana. Sis, unokuphupha indoda emfishane enentshebe ende ilala nawe. Hayibo. Wena bhuti waxoshwa emsebenzini. Uxoshwela into ongayazi. Wena sis, nokuvela uvukulaka. Uzongathi ungakhipha ngisho ikhanda leli ubeke phansi. Kunephenti lakho la ngaphansi elired elanyamalala. Thanda uyayazi lento esho lo muntu? Ndosam. Yazi ngiyakhumbula baba ngale. Ha? Awu baba waze kanjani ukuthi iphentla mina lahleka yazi ngisho nomuntu wangithengela lona ngikaze ngimtshele ngisho umtshela ukuthi lahle ngoba uzovela kudinga nje uzovela angithethisa athi mhlawumbe ngishiye. And ngihlezi ngizibuza ukuthi kanti ungiqokela nini leli phente phela? Hawu baby lavele nalahleka ngale. Ngizokuthola manje sengikuthola ngomfundisi lokho. Asekho isikhathi sokucabana manje. Hlezi ngikubuza baby ukuthi uliqoka nini kanti lela? Hawu phela nami bengasaboni ukuthi likephi lavela nyamalala nje ngazi ukuthi linyamalala la yaphi. Hayibo. Hey wena bhuti wena Sis, nawe bhuti. Akukho okufihliwe phambi kaNkulunkulu okungayokuvela. My brother, wena usinde bakushaya ngesagila sadlula la eceleni kwakho sayoshaya omunye. Hayibo. Kade kuphuzwa. Yabonga lesikhathi yabona baby
ukufonela ngitshela ukuthi cishe ngalimali. Yazi umuntu wenkosi uyakhuluma. Hey. Wena bhuti. Kathi unokuhamba amahhotela, uhamba ubhuka. Ungakamtholi kusisi. Ila lo moya lo waqala khona wakulandela. Lo moya wakhanda. Kwafika kwalahlwa lo moya lapha ehhotela, umuntu owaye ulahlele khona. Kanti wena uzofika ubhuke emva kwakhe lapha ehhotela. Ilapho ke lo moya waqala khona wakulandela. Wathola indawo yakho. So wena une spiritual wife. Ilapho ke lo moya waqala khona wakulandela. Yima futhi lezo zinto zisiswe kanjani ngike ngizwe ngaze emasontweni lezo zinto lezo. Akukho kufihliwe phambi kwaNkulunkulu. Akukho uNkulunkulu angeke akukhiphe okumoya kumdala ongcolile. Namhlanje inamhlanje. Namhlanje. Right? Eish, unomoya omubi kule ndawo. Ungayenzi leyo. Ungayenzi leyo nto. Hey, moya omubi out. Ngegazi la Jesu. Hey, akuyondawo yakho lena man. Hey, phuma kule mzimba. Hey, moya omubi. Hey. Blood of Jesus. Keke. Akona umzimba wakho la kuyondawo yakho lena man. Ulihlaza umphazamisa endleleni yami. Hey, phindela la uphile ongakhona. Hayi, ulihlaza ukuphazamisa nje wena. Akona umzimba wakho lo ngegazi la Jesu. Hayi. Ngegazi la Jesu. Hey, akuyondawo yakho lena man. Out. Hayi. Hey wena akuyondawo yakho lena ngegazi la Jesu. Out. Keke. Out. Ulihlaza ukuphazamisa wena. Akona umzimba wakho lona man. Akona umzimba wakho. Ngegazi la Jesu. Hayi. Yini ucabana nobala? Isipoka. Sipoki. Iyona lento elihluphayo. Uyakwazi ukubona? Izingitshela ukuthi wawugqoke iskipa esired ngasikhathi sehhotela. Ima ukuthi isipoki sila?